siyela ngoba sithanda bazalwane. Noma nje ohlala phakathi kwami akasenzi isono. Mina ebusheni bami bazalwane ngithwele isandla sasezulwini. Nganquma ukuthi ngeke ngishade. Ngoba ukuhlangana kwami namandla kaMoya Ngcwele. Ngikhuluma iqiniso ngikuJesu. Ngezwe ukuthi inyama yami ihlangane nomuntu oyahlulile. Yahluliwe nje. Into eyayenza makukhona abashadayo ngingayi. Hayi ukuthi nganginomona. Babe ngangitshela. Umuntu nje ngiyashada, uzulu ngiyashada. Mangeqe ngikhona. Ngoba indaba yami icacile nje ukuthi angizukushada. Le mfakazo nalesi sinqumo kanye noJesu ohlala kimi. Kanye nencwadi yamaGalatiya ethaba kaKristu Jesu bayabethela siphambanweni. Inyama kanye nenkanuko nokuqhubeka. Yiloko okwenza abanangimeme emshadweni yami. Ngoba babebona ukuthi somthinta simthini lo muntu olengayo. Sizothini masithi cela uze emshadweni, uze ngoba kade ngishumayela nawe, uzothi ukhuluma nabangani. Ngoba ufisa kuphi uyalenga. Jesu. Babexoxa indaba zabo zomashada noma abantu ufisa kuphi uyalenga. Ngoba bakaKristu Jesu benze njani bazalwane? Bayabethela. Uma ngithi ayikho indoda yokushada ngangiphisela isipikili. Ngitshela inyama yami ukuthi uyofa udle uphuthu lodwa lungenasishela. Ngiyalenga. uJesu ohlala kusisi. Uyena otshala isimilo kulo yagogo Ntombi ukuthi ungawakhamukela amadoda. Uthene yake yambuza ukuthi uhlala nobani. Ngithanda kabi leyo ndaba. Yambuza yathi sawubona. Angazi phela noma yonke. Amen. Amen. Awuthi sisi ngathi ya uhlala nobani. Isho kahle sisi. Wathi sisi ngizohosha nje umshiza. Ngikushaya. Uthi uzohosha umshiza ashaya lendoda. Ngoba lo yasisi Ntombi uyalenga. Ya ubethele. Bonke nje ababethele bazalwane abalokhu benqando kulokhu kungcola kwama-cellphone. Ngoba bathi ngingenza kanjani ukubokuthi ngizingcolise. Angithi uyayikhumbula le nto ye-generation. Akwazi okunye lokho oku-advertise ukufeba okungaphelile. Ingane mawuyikhuza ungasondeli ngabafana. Ingane ibuka i-generation. Ibuka umuntu wesifazane eshintshe banamadoda awu-11 awu-12. Futhi indoda imbamba kahle. Bathi lento esho ubaba noma umbhedo lo. Indoda ayilumi. Indoda ibambana ngeTC. Lesikhathi ugqolozela lento inyama ithi suka manje na uyofuna indoda ezokuphulula. Usuka nje. Uyothi uyalala ingane isekho. Iyephi iyofuna indoda ezoyiphulula. Ezinye bazalwane ngezinga lokona seyilala zodwa emakhayeni awodwa emndenini owodwa. Ngoba ilala nezisu zithi ba
sibuka amanyala phakathi kobusuku ayisakwazi ukuphuma manje isiphulula udade wabo woza sisiwami woza sibuka igeneration nosisi asiyibuka igeneration uzubheka phansi kolosele wambamba nawe mbambe phela wamcabuza amcabuza cabanga nje ubhuti nosisi sebehlalele kanje asebakhumbule indaba Jesu indaba kasisi owamithi sobhuti wakhe kwabathwe esakwabani wathi nje kwathiwa esakwabani washawa waphela 9 months ingane yahlala phansi ifana nobhuti wakhe mthe kuthi ubhuti kanele yathethe nje icela abazalini bakhathazeke nosisi ngizokusiza sisi ngizoyinakekela hayi ukuthi umuntu uzoyinakekela ngoba izalwa uyena umuntu wenza nje ukudabukela usisi kodwa ingane ifana nobhuti wayo mthe khona neyifana nobabuwazi cha zikhona neyifana noyise cha sikhona neyizalwayo eyifana noyise shewazibeyizale madodakazi abakaKristu Jesu ngicela sithembe mawumfelokazi bethela vimba nendlebe yakho ukuthi ungajwayelani nalabo abafelokazi abathi umisa ngani sencane ngani Nkosi yami usho ukuthi nje wethina mina njengeke iBhayibheli yavuma ukuthi uma ngabe usumfelokazi uphinde ushathi iBhayibheli yavuma indoda yami ngayingcwabela ngabina uyabaleka ngandlebe yakho kulabo bantu abenze njalo yini ubaleke ngoba wena uyaleka abanye bakhohlisana bathi mawufana indoda tholenye zokubambisa ingane amanga lawo anohafu amadoda ahluleka ukondla ingane zawo izoyingane ithini ingane zomufi ngoba babuza nje emzimbeni wakho bezala izinto ezashiwa indoda mawufaka nje kuyisihlupheke iBhayibheli lithi umuntu omphofu uswana mshabangane kodwa ake ube umuntu ocelile iBhayibheli lama ngaze lakho lithi unabangane abaningi abafuna izinto ezihambe zivuthuka kuwe zivuthuka ngoba ucelile kodwa mawuphofu uyabeswela abangane uyabona nje mawuphofu nje ubona indoda ezakuwena nje angoza lokho ake kufele umuntu abazi ukuthi ikhonto eshiwe indoda eqinisweni abafuna umfelokazi akekho nje umuntu ofuna ukunyathela ngesicathulo ekade sinyathela omunye umuntu uthi wanya abantu utholani bese umuntu wesifazane-ke ngoba sinjalo bazalwane sikhipha umbele iy'ngane zise zingafundi umuntu wesifazane esondla lokuluva esethenga iy'moto esesayina indoda isihamba nemoto ithi ngizokuthatha 1 2 ayisakuthathi usuba ne-BP usuba namathambo usushawa ziy'troki uthi uma ucabanga libone engaka
uvele kucobe kamathambo keketha abalunga imali engaka. Haleluya. Uthini kuLuka 2 bazalwane, ngicela ukumxoxa. Lithi iBhayibheli kwakukhona ethempelini indoda eyayikhonza ethempelini. Excuse me. Yakhonza le ndoda. Angithi kuthiwe nginquma ukungasingcolisi. Ngiyanquma nje ngiqhuma enhlizweni yami. Mama nalapha esitafini la usebenza khona. Amadoda azi ukuthi kukhona umama lapha nomuntu wesidudla noJoqatha etshelana ngawe mama. Ethi kodwa uphila impilo yakhe yedwa ukuthi awa-understand ukuthi umama Manyoni uyalenga. Izinto bazabalenza iBhayibheli likhuthaza ukwembatha ngendlela enesizotha. Lisuke livikela thina ukuthi musuhamba ukhangisa ngomzimba. Musuhamba udonsa impukane. Bese lithi iBhayibheli enye indlela yokusivikela ngaphandle nje kwenkazimulo nathi asebhathe ngendlela senza sibe nesizotha. Haleluya. Manje uSimiyoni kuhlezi lapha ude ekhonza. Bese lithi-ke kwabakhona owesifazane okuthe emva kobuntombi bakhe wase eba umakoti for 7 years. Asithemba abantu abasha 7 years ethole indoda. 7 years. Uma uqwabe okade shumayela la 5 years. Emva kobuntombi bakhe 5 years ehlala nendoda. Haleluya. Bese lithi-ke izwi lenkosi into akhulisa ngayo ubungcwele ecindezela inkanuko, ekhulisa isimilo sikaKristu, ecindezela inkanuko, ekhulisa impilo kaJesu, ecindezela inkanuko kanjena nje wazinikela enkonzweni yokuzila ukudla nokuthi achithe isikhathi sakhe njalo ethempelini. La ebona nje inkazimulo kaNkulunkulu. Angithi ngeke sihlale sinaye wona wakithi. Ngeke sihlale mama khaya silapha eRS. Sifuna ukuba kule ndawo enobungcwele ngaboni lutho olunye. Uyazi ukuthi uma uhamba noNkulunkulu wherever you are, lapho bangayifakaza gogo umthetho kule insukwana nalengane elokhu kuzulazula nabo kule insuku. Lapho nje mbamba steering ngiyashumayela. Ngize ngithethelele ngizwe ukuthi iyashisa manje inkonzo. Siyahamba njalo ngemoto. Siyahamba lokhu umoya ngelathanga ukukhuluma ngiqotha izwi. Ngizwe nami sengivutha manje ukuthi ngiyavutha manje ngisepulpit. La ngikhona ngenza leyo ndawo egameni likaJesu ibe yithempeli engihlala kulo. Amen. Mangithatha umuntu ngolift unengathi ngiyaqala kade sithi bhayisikapa ngqale ngiqale ngike ngabona abantu abefundisi ngale eThekwini Jerome. Uyabona labo-ke baseThekwini manje sathi ukuxoxa ngezwe ukuthi ipresence yenkosi singcwele la igcwele manje. Kamuzwe sesho omunye ethi kanti wena Madlala ufunda liphi iBhayibheli? Ngizwe ukuthi kugcwele uNkulunkulu la manje. Umbuzo ukuthi kanti wena ngoba sabefundisa kanti wena ufunda liphi? Abesifazane umfelokazi wachithi isikhathi
sifuna akhuthazele asiyazi impilo yakhe. Sasa sithi ke akakhulume kubantu besifazane enkonzweni njengalevel. Verse 1 to 4. Ngoba njalo nakho lokhu ukhala. Uyasuthi amadimoni okufela angisho masithandaza abangcwele bangizwe kahle. Kodwa uyabona nje uma ngibona umuntu wesifazane esikhala nje. Mina ngiyazi bazalwane awavekhala amadimoni okufela. Likhalela ukuthi uze ulidabukele. Silindele ivesi. Wathi bangibona mina uNkulunkulu Sigwebela ehamba nogogo Sigwebela. Jesus. Quase. Kwaba yilona tekisile lolo suku. Kwaba yilona tekisile bazalwane. Kusho ukuthi ke kumkhuba ke wethu thina sithunyiwe ukuthi emva kokutshalo kwanoma yini umoya ingcwele ngathi ke asiqhubeke kanje. Kwavaka inkonzo kodwa angathi uyakhala umfelokazi uyakhala. Uyazi ukuthi yini inkinga yakhe. Akazange avume ukuthi bakufa indoda yakhe ngengozi avela kana uJesu. Ngoba yonke wakana uJesu wamkana kahle. Lize lithi iBhayibheli nonendoda kube ngathi akana. Hey bazalwane, bafakazi abanye la abashadile abanamadoda ukuthi uphela kanjani indoda ikhona. Kanti la ngaphakathi ufuyele yasezulwini. Uyayikhonza le. Uyiphela uyiwashele. Uyenze okuhle. Zonke insuku zokuphila kwakho. Kusho incwadi yeZaga ithi umenzele okuhle kungabi ngokubi. Zonke insuku zokuphila kwakho. Kodwa asinawo lo mkhuba wokuthi senamadoda. Hakusami isikhathi indoda besofika naso. Mina kade ngiphelile ngiqedile ukuthi kusebenza sekulindile. Mina bese kulindile. Angithi ngiyena hambe nezinkonzo zamakhaphu zakithi. Umuntu ayasingathi ngithi angithi sibe sihambe nezinkonzo lezo kupheza amakhaphu. La ngishunyezwa khona ukuthi amayindoda isizofika ufake nedress encane uvule inwele zakho kusho ukuthi mayizongena nje indoda endlini ayifiki uJezebeli esegcwelile esethi uJezebeli dala basenya Jesus. Ngoba ngokweBhayibheli akekho umuntu onemfundiso yasekamelweni. Isho inkomo esibayeni nale
uyoyifundisa. Akanimeni inkomo, haleluya. Manje sonke sekufanele ithola inkunzi ngapha. Sonke namankonyane eswini ngapha. Ngoba akayipotoza kasilunesi. Ayihambi inkomo ziyopotoza. Yonke le process izenzelwa uNkulunkulu ezulwini. Sifika la atshala izihlahla zama-orange ngale ngezansi kanti khona nesomlamula. Manje ke sesineminyaka eminingi sina. Ziyahlakulelwa, ziyazungezwa, zenziwa yonke into. Ezamapentshisi seyithele ka4. Kuthe nje ngalonyaka. Mangithi ngiyadlula nje engadini. Angithi angikho kakhulu la eplazini lethu. Ngifica isihlahla samalamula sithe nje yethe. Nalezi zama-orange ziyakhombisa ukuthi ziyeza-ke manje. Kodwa angikaze ngiyoma ngiyishumayeze. Isikhathi sokuthi nehlisa amaqabunga, yehlisana imbali, ngoba kukhona izinto ezingezi kaNkulunkulu kuphela. Ngiyajabula mhla ngibona uprofesa. Ngizwe nokuthi bafundaphi ukuthi bafundise ngenkonzo yaseGalilea. Yozwa mhlambe ngisesemzibeni angazi. Kodwa bakaKristu Jesu bayabethela. Ngicela ukubuza abazalwane bafelokazi nabanamadoda nabamafelokazi eprint. Njengoba sizile ukudla nje, uzwa kanjani ngokumthetho? Uzwa kanjani? Uzwa ubumnandi. Awukhumbuli ikhaya lakho. Bakithi yethu bayisebenza kahle bona ukuthi uyacabanga kanti u-animate. Unyamboza u-animate. Awuzwamlisa kahle. Uzwani bamdebezile ngoba wakho usaphila. Njengoba sisilile nje uzwani kodwa usamcabanga njengomyeni wakho. Futhi angithi uphumile nasejuthini yokumphekela nokumwashela nokubayela. Ubona ingrozi nje zonke. Mawukhulisa imvelo kaKristu, ukhulisa uJesu phakathi kwakho. Uyena oshintsha ngisho igazi lakho nemizwa yakho ifane neyakhe. Oh Jesus. U-Anake wayilibazisa ethempelini, engathandazi kuphela kodwa ezila nokudla. Niyezwa abantu abasha? Nina nifuna njalo mama nalokho kuthandazisa. Ngiyakhona ukusindisiwe, ngeke uqale ukusindisiwe. Kodwa inkinga yami inkalo. Angifanele ukungena kuleyo nto nina amantombazane. Ngingezwa mayihlupha lapho. Ngoba ukuganana kusuka kulapho. Mawuganana kusuke lapha, kusho ukuthi phambene inkomishi. Uyabona mayinto ungayinikwanga, uyikhathazelani ngayo. Kusiyambakhetha bodwa. Awunalona bese sele yedwa. Wakhethana bodwa. Sembheke lona. Usakhethana yedwa. Ukuthi unelukuluku lofuna ukugana. Ufuna umshado. Unekile. Ngikubuza uzobamba abantu. Ngaphandle kokuthi uzijitshelela ngaphandle. La isikhothele. La isemoya naye babadlale nje. Semoya naye yoyisindisela manje namangeke. Ayingeke bakhethana bodwa. Siyabona kanti iBhayibheli lithi indlu lemfuyo yife ivela koyise. Kodwa umfazi uvela kuNkulunkulu. Yafisa abazalwane insizwa zethu
Zifunde kwesaba uNkulunkulu, sithembeke. Sithembeke. Kukhona izinto ezibalula mazenziwa ubabadlala. Mina ngizwe zinzima mayinkosi ithi kizenze. Kodwa la embuthweni wethu bazalwane, lalelani insizwa. Kukhona insizwa zethu entathu ezake zagalwa into eclean, ingcwele. Seyizolonda.